Yasho njalo ke insizwa uAndrew uthi nje keep on pressing on. Gonzo 0.5 FM. Ngiyamxoxela ngokuhleka kulo ndawana lujule kakhulu ludaba alithintayo. Siyayazi ukuthi indaba anyenisa kuyona indaba okudlala kodwa into engithanda ukuthi unasi isombululo ukuthi noma kunjalo mlalelo Gonzo 0.5 FM ngithanga ngitshele nje ukuthi lolu daba lunzima kakhulu, lolu daba lujule kakhulu. Udaba lika Anyanisi siyawazi uAnyanisi unekhono lokwenza ukuthi ukhale. Hello? Baba nje. Hayi baba. Hayi siyabonga leso. Nalo selishilo. Selishilo la. Kodwa mlaleli wami. Usho njalo kumlaleli la ngihleli nawe kwiGonzo 0.5 FM umlaleli lo unjabulo Mathaba. Uthi ke nje isolezo libhalile lapha ngeradio iGonzo 0.5 FM. Luhlu udaba mlaleli. Cha ngisemoyeni la usemoyeni nawe mlaleli. Lubhaliwe udaba. Lubhaliwe. Intatheli yami lena uCharles Sikhuzwayo obhalile lapho kwisolezo. Noma ngalifundi nje okamanje kodwa ngiyathemba ukuthi ubhale kahle kakhulu. Abafundeka abalaleli laphana likhona online bathi nje ku Google bathi isolezo online balithole khona. Mlaleli. Sebenza kanje la kukhululekile noma ungangena nominini emoyeni. Ngena nominini la emoyeni la. Nase ufikile nje. Ufike usuthi ngiyaxolisa umsakazi. Ungena usuthi umsakazi ngiyaxolisa ukuphula ulimi. Ngixolisa umsakazi ungena emadevini. Kodwa sengingenile ke. Siyoxola into nje sesingayenza ukuthi sivele sikwenze kube uhlelo nakho lokho ukuthi uhlelo lapho ungena khona umsakazi emadevini. Khona kuzoba into evumelekile. Angene nazenzele itiye kuthiwa isikhathi sokucalula. Ngibona bukhoma la nje ngithi na umsakazi ungangishisi ngetiye emlaleli. Into angakazo yezwe. Alright mlaleli wami ngathatha nje ababili abathathu. Nami ngumlaleli futhi. Sengumlaleli wakho ngiyakuzwa. Yabona izinto ziyajika. Nami ngiyazehlisa ngiyakulalela mlaleli. Shuthi sabalaleli sonke la. Sabalaleli ngoba lapho nabalaleli. Siyabonga kakhulu. Mlaleli wami ngizosho nje ngithi uzosibona live ngoba siyavela na kwi-social media. Uzobe usumbukela umlaleli. Nazo ke mfundisi. Yena unjabulo Mathaba. Soqhubeka nohlelo mlaleli. Okay, wenzani? Wenzani? Angazi wenzani kodwa ke noma kunjalo ke bengisasho ke mlaleli ukuthi bengithini konke. Ngishayele 076 874 843 ungitshele ukuthi nje bengithini.